Relax, awuthiyami. Hlangana mfethu wena. Oh, relax, awuthiyami mfethu. Jesus. What up YouTube, it's your boy Smazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. There's no formula when it comes to these things of relationships, but I Smazi TV, I am the answer bafowethu. Sikada a place of Caroline abasibhalele bathi yese Smazi vela kada. Ngiphethe me out awuthiyami ubani ka? Lokho ngosibusiso ngankambona. Sho ntwana yami ngisacela ukuthi ubatshele ukuthi abalandeli bami uhlala kuphi nendawo mfethu. Sikiphi le ndawo le ngoba angiyazi kahle le ndawo. Lana sise Carolina. Yeah. Esilobela. Okay. Carolina esilobela bafethu. Ngicela ubatshele ukuthi indaba ubhalele ishow namhlanje. Kuze ngibhalele le show lena bengineyintsolo ukuthi umfazi wami uyangijolele. Yeah. Ngabhalela le show ukuthi ngicela ngisize ngizame ukuthi ngiseshelele noma mina ngumuntu wamatasa ngibhizi ngemsebenzi nangapha ngimshiya kuphi ngimshiya endlini. Yebo. Ngangibuya mina endlini esikhathini esiningi nongamtholi kuphi nongamtholi endlini. Okay. Ngimbuza ngithi ubuya bathi ubuya kuphi ubuya banganini bakhe. Okay. So manje nina noyithu nalo mama ninesikhathi esingakanani nithandana? Sinalo mama sina 5 years sithandana. Okay. Ngimlande kuphi ngimlande ngibuye ngimlande kuphi ngimlande enhlazatsha. Oh kasiwa lana no mama. Okay, ngiyamuzwa. So awuthiyami are you sure ukuthi ufuna ukuthi sim expose simveze ukuthi kahle umuntu onjani? Ngathi mase ngibuya ne-information uthi no Smazi umuntu wami lona asiyeke le ndaba yamakhamera. Khana kumbe expose mfowethu ushuthi ngiyobe ngimenzela ukuthi nabanye yabo bangamtholi like ngikhaza kuthini ukuthi abanye thina singamajita sakhona ukuthi hlukanisa uBocherry umuphi uCherry engimthanda umuphi engimthanda. Ngiyakuzwa uthiyami. Ushuthi benze angifuni badlale ngaye yona mfethu yabo ushuthi njengoba ngikhuluma so mfethu lona kuye mfethu amphathe kahle ngale ndlela nami ngimphathanga. Eish kahle lo mjiti yamthanda lo muntu bafethu. No uthiyami mina ngizothi mangibuya kuwe ngibuye nayo yonke evidence wena vayo yespan manje ngizokubona mawubuya. Thank you man. Bafethu it's your boy Smazi. Let's do what we do best of which is what the investigation. Sihambe siyogubhuluza la sibuye nayo information ukuthi kwenzakalani nini kanjani. I want to thank all the love from Facebook, YouTube, every platforms last poster khona bafethu. We are back for good. Danko is thank you. What up YouTube, this is your boy Smazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. This is after the investigation bafethu. Ama couples wamajolayo ngiyawabona njengoba ngila ubhizi ngifonela ume out ngithi akavele ngila khona. Ngifuna ukukhombisa ini the evidence bafethu. Awuthiyami. So la ngithi sengifuna uhlale efonini ngiphinde ngikufonele. Awuthiyami uGrand. Ngigrand mfowethu. Ndoda le last time ngikubona bukhala ukuthi lezi zakho awusayi understand ziyafeba ini njani. Uyigcineni. Ngigcina izolo mfethu akalalanga nasendlini mfowethu. Akalalanga endlini lomntana. Ndoda ngoba vele manje ngimbona ngathi uvela nje. Uyavela njengoba sekuyintambama bayakhaphana. Njengoba ngikubizela la store la khona I mean. Balapha e-store awuthiyami ngifuna ucheck ratings. Angeke ayudinge ifoni wena uyibona ratings. Mfowethu. Uyibona ratings. Oh relax uthini? Woza camera. Camera. Yes sir. Now alabantu. Woza camera. Oh, relax.
Yima uThiyambo. Zwakala ngapha uThiyambo. Relax. Kwenzakalani ngani? Mfowethu ziphi kanti ngawo? Naive. Ziphi naive not? Relax uThiyambo. Relax uThiyambo. Hlangana mfethu wena. Oh, relax uThiyambo. Come on man. Yabo basikhiphela amagoni lana mfethu. Yo, Uthini kanti la? Yo, mfowethu. yo. Ayibona la kule kasi lela kukho safe uThiyambo. Endata wenzani wena nale chair? Cherry amle. Nawe mfethu. Cherry amle. Cherry amle. Cherry wakho Yeah, mfethu. cherry Kanti yakho. ungincanya mina ngithanda yena. Awungitshelanga ukuthi une out. Awungitshelanga ukuthi unendoda mina. Awungitshelanga ukuthi unendoda. Uthe wena uJoyi. Awungitsheli ukuthi unendoda wena. Usazochaza ini? Imali yami engakusebenzele yona kuthengela ngayo izinto zami ufuna ukuthini wena ngohlanga khumulisa manje ube ngconi mina. Endoda kusi cherry yakho, cherry amle. Oh, relax. Nangu nomjiti wakho. Kwazi wami lo ndoda. Endoda empahla zami kuthengela Awusiyami. zona Mfazi wale mfethu wena. Wadala. Oh, relax. Thina ukhona. Oh, relax uThiyambo. Relax uThiyambo. Yabo maye basikhiphela imimesa si understand so wenza njani into so. Uhambe ngcuni manje. Ekube bekungembozo Uhambe ngcuni ngoba le mpahla sithengwe imali yami le. Awungitshelanga ukuthi unendoda wena. Le ndoda lo umtshiti umazelaphi lo? Umazelaphi? Mina ungitshelile lo. Ungitshelile abo uthixabanisa. Oh, relax uThiyambo. Relax uThiyambo. Uthanda mina wena. Yabona ukuthi nawe mfethu nawe uyangikala Yebo nawe. ukuthi uthanda mina. Uthanda wena mfethu. Shambula wami ugcoke sogcoke mina. Ugcoke sogcoke ngithengeleni wena ukuze mbothi ngishambula wakho. Ugcwelene inombolo ngemdala zona. Uyamazi lo mtshiti? Yebo ngiyamazi manje. Ukuthi lo mjida lento ekhulumayo mina nawe namuhla kuyaphela ukusihlanganisayo. Uthatha impahla zami manje ngakhumula mina uhambe ngconi uthatha impahla zami uqhubeke nalo muntu. Akupheli ngoba mina nayasithandana. Anthandani uyeva ukuthi Uthini my sister uyamphika manje lo mjiti? Ngamtshela ukuthi manje Wena wawe endlini izolo, ngihlala naye endlini uhamba izolo. Njengoba sekakuphika manje. Njengoba manje angiphika manje. angihambanga izolo 2 weeks yonke endlini akabuyi njengoba chamuka manje. Yebo. Kumele ngenze njani Sithana bangishiye lesikhathi ungekho kimbokuyi. Yebo. Shuka lesikhathi ungekho kimbokuyi. Impahla zami ezingaka Oh, ngikuthengela relax zona wena. uThiyambo. Relax Izinto zami uThiyambo. ezingaka ngikuthengela zona. Kumanje ugqoke mina ugeze mina uhlala kimi manje uzungitshela ngale mpatha yakho le. Kukumanje unama life bites my sister wathatha ama life bites. Nawe. Endoda ungaphushi icherry yami kanje Bani? mfethu. Ungaphushi icherry yami kanje ngikhona mfethu. Waphushi Uthina uThiyambo simisa njani situation masikanje? Ngoba my sister ngapha kana qiniso yebo into enjalo. Sho uzo egcineni ogcina ngibulalisa ngalabantu bakho ngoba nawe sephumene imimese la ngazi imese lo. Usho ukuthi igenge icrew yakhe Yeah, icrew yakhe lo Bangani mjini. bami vele angeke bayazi ukuthi ucherry wami lo. Cherry wami lo mina ngicaka masuthweni ucherry wakho dali nawe yazi into yakho yazi kuthi ngicela ukhumula izinto zami uqhubeke nale out yakho. ngiyakhona. Angeke ukhonena ngani? Isikhathi sami ngimoshele sona sozongikhumulisa emigwaqweni. Isikhathi sami siboshele sona ukuthi uyachitha ukhuluma amaqiniso. Kimi uthe uJoyi wena. Angangikhumuli impahla. Lesikhathi sami akangimoshele sona. Ukumoshele my Ngimoshele sister. isikhathi kube akangimoshele isikhathi ngabe kunangaki impahla. Ngabe Sami kunangaki isikhathi impahla. usimoshile wena naye lona. Kushaywe wena ucabanisa thina. Ucabanisa thina funa kushaywe wena. Sithi lamalanga bongekho kulala lo mjida lo. Uthini my sister uthi ngabe unempahla eningabi kube awubhizi nalomuntu lo. Ufuna ukuthi mina ngwenze ngeke ngikhumulise emgwaqweni. Yebo, akukhumulise eroomini phinda akukhumulise la emgwaqweni. Uhlulwa yini ngoba phela nayo indoda yakho shuthi izakuthatha yona phela ukuthengela impahla. Angisho mina ngami usima ngobe uyafuna ukuthi ngihambe Ngicela naye. thinta ucherry wami mfo. Hawu, Ngicela thinta ucherry wami ukhona. Kanti sobhizi soyidobha Ngicela thinta ucherry wami ukhona etali. Tshela lo muntu wakho ngoba mina ngithatha ngokwami ngishiya naye. Awukwenzi lokho. Ngingangani? Okay, isolution uthanda bani ke uhamba nabani ke la? Ngithanda yena. Uhamba naye? Yeah? Uhamba naye? Okay, hayi. Anginankinga ngidedela hamba. Baza kubona phambili mara ngiyazi ukuthi hayi okunye nokunye uhamba ubuye. Kimi nawe Impahla oyikhalelayo uthi sikuza igcoka nawe nomza ubona plan zayishisa. Ngokahle kahle wena my sister la kuma relation. Mama ngikhona ngayilahida, mama ngikhona ngayibhaka. Yabo ngoba ngiyazi uyabuya wami wena dala. Oh, uzombhalela zona. Uzampakela zona ngembekele zona uzathi mayikhumbulile yena uzaphinda futhi abuye lapha endlini. La kule ma relationship uthengelwe impahla my sister ne. Esisi. Move uthina mfo shuthi into ohlala uyenza wena ukuthi uhambe kimi uyakuya. Angimazi la kakhuluma yena kusuka. Akamazi akhuluma uyakusukela.
Impahla zona impahla engalungi kusukela mina impahla. Nini angakutsheli wena ukuthi akwalala endlini ubuye emadodeni wathi ubuya khayikini. Buyonatha. Sikubonga ukuthi athe imali ngoba mina kunika imali yokunatha. Uyithatha ngoba usebenza uhlala lapha ngapha. Usave ngani? Ngasave my sister. Save ngani? Wasave. Osho nini yami ngeke uyayisave. Uyayisave. Uzalela ku-pocket money. Nawe usho ukuthi uyadiza ngale mali. Uyasho ukuthi uyadiza ngale mali yami umdiza ngaye. Diza ngemali yakho. Ngemali yakho. Ngoba nami yangidiza ngale yakho umnika yona mina mina. ngiyisebenzela. Ila isevayo. Awusho ukuthi uyayisave yakho uyayidiza mina. Mina ngiyisebenzela kumanje ku phone yami on ngabe ngiyakukhomba ma message ase Capitec. Sure. Ngabe ngiyakukhomba my phone yami off ngibuye emsebenzini ukuze size la store la ngizothengela yena. Eish. Ufuna ukuthini wena umthengeleni? My sister wena manje wayo bahlanganisa indaba umchithela lo mjita ngoba uthi nesikhathi eside 5 years njona nina noyithu. 5 years sijola usibusiso ngihlala naye kuyaziwa ekhaya kusingila ngihlala naye ngifikele kuyela usibusiso uyangishiya endlini ahambe boma 2 months. Yeah. Ngingamboni ukuthi ukusona nami decision yami Ayikho lento leyo mfowethu yena naye uhamba nje ahambe boma 3 weeks 4 weeks. Yebo. Inyanga yonke. Solo mina ngilindile. Ngilinde into engekho ngithi yabuya ngabuya. Yebo. Uthini kade? Lapha mina ngiyamondla nangapha. Ngihlala naye endlini. Ngiyakuzwa. Udle papa leli edliwa ngimi. Konke engikwenzayo ngiyamenzela. Ekhaya ngize kuwe kumele ungondle. Kumele my sister. Kumele ungondle. Hamba ke uzokondla Ngiyakugibela, yena. wangisusa ekhaya wangiyekelisa isikolo kumele ungondle. Eish. Kumele ungondle. Maye awuthweni umthola nini my sister ngoba ngathi noyithu nima steady boyfriend kuye lo muntu. Ngithola kule nyanga leli sisuka kiyo. Yebo. Endele kwangithola kona ngiyacala ukuva ukuthi ufikele kulomjida kanjani. Mina ngazi ukuthi ufikele kasesi wakhe uhlala kasesi wakhe. Leko ngijela kasakhuluma manje ngiyacala ukuva. Kuningi. Ngakho ngisho ukuthi shoot akusingi mina lo mjida kuphela shoot isibaningi la. Yebo. Shoot mangekho kulomjida noma ngekho kimi shoot isuka sebantwini bakhe. Yebo. Sisi shoot mangukuthi wenza lento yakho mina ngangikhona Mina phela into lengisho ukuthi kuzongcono. mina Kuzongcono ngisho nomuntu oshadile uyaphuma kakhe ayojola ngaphandle. Ngoba mina ngibulale bani? Kuze umuntu operfect la ngaphandle ungaya kumgwisho kumuntu oshadile. Ngoba mina nginani? Ngoba nginani? hamba naye Yebo ngihamba naye. Na Wena kahle my sister awufuni kudla ikhabishi every day. Ufuna tshintsha shini? Ikhabishi every day izongigulisa nepork iyadingeka emzimbeni. Yes, siyamuzwa. la kimi kanjalo ke. Shuthi nguwe pho. Shooting Nguwe le nkulumo. Yebo ngikhathele Akuyona igrave. uyekele le pork hambe ufuna Ufuna ipork mina ngiright ngegrave. Ngimi grave. Shuthi ngcono mina ngigrave. Kumele ikhabishi awuthiyama. Ngcono mina ngigrave. Kube ne grave ayikho lana Ngicala wari ngeke ngidle igrave. Ngeke ngidle igrave. Yebo ngifuna isiteke. Ufuna le pork man. Inyama the way ngifuna ngakhona. Ngoba kafi yafuneka le Uwe grave mina lapha ngiphathe so. ikhanda ngocancana neintsimi. Wait. Hamba dali izovele ungotwile. Ngiyamuzwa uthi oh yes. Wenzani wena ndoda? Siyama fire. No. Wenzani kuyasanza dali wena ndoda? Hamba. Asivale. Yamnaweka Oh, let's awuthiyama. Hey. Sizawulimala la camera. Oh. No. No, bye, awuthiyama. Asivale awuthiyama. No, asibayeke laba. Asibayeke awuthiyama. Yo, awuthiyama manje uthini wena? Ungasho ukuthi namhlanje mfethu usimazi ukusizile ukuthi ulithole iqiniso. Ya ngiyabonga bafethu ukuthi ningisize ukuthi ngithole iqiniso ukuthi kwenzakalani ngaphansi kwemedi lami Sure. ngolithatha isafunda isikolo maye libuyile lingijikelele langijolela. Maye isifede fine. Ngiyamkhulula ahambe nomuntu wakhe. Ngangithena ngasangithanda. Ahambe nomuntu wakhe uzosala ahlala naye ngizothola abanye. Wena umlandela edeni lo muntu uzohlala naye la care.
Mla nedeni ngizohlangana la Caroline nabasuki akusiwa la Caroline loselo kandani wasenhlaza. Wasenhlaza tshelo my sister. Makafika la sekabona abanye abantu. Ngakela ngashuthi sikathola lengcono lamlambi. Shule lambe hayi. Siyakubiza ngegrave ngimzwile uthi uyigrave indoda uthi uyikhabishi. Uyangidelela mfowethu. Usuphelile yini January akafuni lokadlana nekhabishi ufuna ipork manje. Bafethu ithi your boy uswazi ngithini? Rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Nanginalo mkhita lobeka lokho asikwazi avala le camera. Vala.